Emakhosini ngiyanibingelela Mathongo. Nginibingelele konke lapha enihlezi khona endaweni enibukela nikuzona. Namhlanje Mathongo ngithanda ukuthi nje ke sizokhuluma ngesibunge esebhizinisi. Ngithanda kakhulu ukuthi ke sikhulume ngesibunge sebhizinisi namhlanje ngoba uyayithola ukuthi mhlawumbe uyadayisa ebhizinisini lakho abantu abangeni. Uthola ukuthi bayangena kwabanye abantu emaceleni komakhelwane. Bayangena kuzona zonke indawo kodwa kuwena angeni umuntu. Uthola ukuthi mhlawumbe ngosuku uzosebenza abantu ababili mhlawumbe abantu abathathu. Umsebenzi uthulile nje kuvalekile kuthe ngqi. Kusuke silapho ke sekukhona into eyenziwe ngoba phela akekho umuntu ongena inhlanhla yakhe. Wonke umuntu wazalwe nenhlanhla yakhe anayo noma thiwa zikhona izinto zokwenziwa kodwa kusuke kufanele kube ukuthi wena usukume phela wena mnikazi webhizinisi mangabe usubona kunjalo ngoba noma ngabe kuthiwa inhlanhla yakho ayivulekile ngayo ndlela kodwa phela fanele kube ukuthi nawe uyasebenza ke noma izinto zihamba kanzima. Ngalokho ke kusuke kufanele ukuthi usukumeke ukuze ukwazi phela nawe ukulekelela ibhizinisi lakho enzele ukuthi phela abantu baqhubeke bangene ebhizinisini lakho ungathuleki nje ubulawe indlala usuthi uyazama uzamela izingane zakho. Ngoba phela abantu la ngaphandle bayazisukumela izinto zabo bazilungise ukulekelela phela kuleyo nhlanhla le osuke nawe uzelwe nayo. Inhlanhla esuke sizelwe nayo ifuna ukuthi nathi siyilekelele njengoba phela noNkulunkulu esho ukuthi ukunikela ingqondo akunika izandla wakunika konke namehlo ukuthi phela ucabange izandla zilekelele ebese uphinde futhi wenze ngezandla zakho. Ingakho ke njena thina bomakhosi sisukuma kakhulu ukuthi sigqugquzele abantu phela ukuthi kuleyo nto yakho osuke suyenza sukuma phela bese uyalekelela nawe ngaphezulu uthola izinto zokuthi ushunqise phela ebhizinisini lakho. Uvuke ekseni njena uhamba ebhizinisini lakho ufike ushanele kube clean ebese uyashunqisa izinto zakho ubize phela ama-customer nawe usebenze njenganabanye abantu. Ungalokho njalo ukhala ubulawa indlala njengoba sazi ukuthi nesikhathi esikusona namathuba emisebenzi awekho kahle siyasokola. Kufanele ukuthi leyo nto osuyizamile ilekelele ke phela nawe ke ukuze phela naye ikwazi ukuthi ikhule indlondlobale isebenze ngendlela. Ungahlulwa phela abanye abantu emaceleni besebenze bese ngazuthi benza ngemilingo ingoba nabo bayacabanga bese beyasukuma bese benza. Ngalokho kwenza ukuthi umsebenzi wakho nawe uqhubekele phambili nikuthi phela nedlozi lilekelele kodwa nawe ulekelela phela. Ungathi ngoba naku wena wazi ukuthi hayi bakhona abantu abadala bangiphethe ngingazalwa nami khona inhlanhla yami ekhona ubese uyahlala phansi usonga izandla. Fanele usukume ulekelele phela ukuze nawe usebenze into yaphambili usebenze into eyibonayo. Kuthi ngebhizinisi lakho lenzayo ubone umehluko ngisho noma kuthiwa lincane kanjani noma kuthiwa nje udayisa ama-apula emgaqweni kodwa njena makuthi umuntu mekubona akubone ukuthi ufanelwe imali. Athi umuntu mekubona abone njena eba nothando lakho lokuthi engathi angazothenga kuwena nikhona nibaningi nidlalile la nidayisa kodwa athi nje umuntu nje ngiya kulowayana. Ngalokho ke kusuke kukhona into umuntu ekuyiyona emhehayo phela embizayo ukuthi akeze phela azothenga kuwena. Musa ukuthi ke mangabe sositholile ke leso sibunge ositholile usuyashisa ke lana ke usuyakhuluma usuyabiza ama-customer ebese ungaliklini phela nawe igazi. Fanele ulikline phela negazi lakho athi umuntu mekubuka nasebusweni akubuke nje umamathekile nje umuhle nezhlathi zakho zichachambile kubonakala ukuthi njena hayi izinto zakho zigezekile. Angathi umuntu noma sefika kuwena athi noma sethi uyathenga anqene ukukhipha imali akathi nje mekubuka abone ukuthi hayi ngaze nalithanda yazamahle lawa amafruthi engabe udayisa amafruthi noma udayisa amaswendishi noma udayisa ama-sausage abone nje umuntu ukuthi azamahle lawa ama-sausage aza-fresh ngifuna ukuyothenga laphayana. Ngalokho usuke nawe phela uzilekelela egazini lakho ozelwe unalo uyaqhuma uyaphalaza usebenzisa izinto phela zokuthi ubonakale nawe ubumkhanya kude. Umuntu yatheza laphana bethi nje ngiyothenga kulowa muntu lo odayisa lawa amafruthi. Ungathi udayisa uthola ukuthi uyachicha nje nasebusweni nje awumuhle nje enhlobo awuthande uyawubhekeki ngisho ukubhekeka ke nje
Akuzithande phela nawe njena ulekelela igazi lakho ugquma uphalaze igazi lakho ligijime libe lihle igazi uthi ushisa ngalana kodwa negazi lakho phela nalo libe lilihle ngoba umuntu uyafuna into athi ngifuna into yokukhulisa ibhizinisi lami kodwa uthola ukuthi kwayiyena unenkinga kwayena uzoyithola leyo nto imsebenzele kodwa isebenze kanzima ngenxa yokuthi kwayiyena akagezekile egazini lakhe alilihle neze kahle fanele nje igazi libe lihle lichachambe libe lihle uthi umudayisa ushunqisa ngala ubuphinde futhi uchele khona ngapha enzele phela ukuthi bunabantu abathi bagadla ngezinto ngoba phela uyayothi uyadayisa khona abantu abangayifuni kwayona lento yenzayo ebacikayo chela ke phela zithi izinto zabo zifike zingayitholi indawo yokuthi zikwazi ukunamathela zifike kushisa kule ndawo bese ziyabaleka zingasakhona ukuhlala. Sikhonela lokho ke sikumakhosi ukhwashube ukunisiza ukuthi lekelelane ezintweni enizenzayo ungahlali uthi uthembile umthandazo noNkulunkulu naye uthi usizo ezisizayo zisizeke nawe kusukume ke ulekelele umsebenzi wakho phela ukuthi umsebenzi wakho uhambe kahle ube muhle. Ngiyabonga kakhulu nisazobukela endaweni lapho enikhona umakhosi ukhwashube ngisemgababa indawo eThekwini inamba yami iyona le lapho ngenzansi ngiyatholakala nje kakhulu iyafoneleka uyakwazi uWhatsApp uFacebook konke noko YouTube ngikhona ngiyatholakala ku TikTok makhosi amakhulu ngiyabonga Mathongo.